uKristu inkosi babe. Ngiyabingelela babe kuyenama ke nebazalwane bonke ngithi Jesu Kristu inkosi. Laphakamisa amandla uNkulunkulu babe la ngendele kona la sendela kona sinemfana wami esikoleni wacala babe. Kepha school fees bekasokangakhiphi. Wakhona khipha le transport. Friday babe ngiguce phasi. Khumbule mina dithembiso latende nathi baba wethu ekhaya eZulwini wathi this year umfana ngeke kwenteka ahlale phasi angayi esikolweni utawuchubeka esikolweni. Khumbule sithembiso lasende nathi Phinse lo mnyaka yena lophelile wathi imali nasenine sidingo ngitaniketa. Ngithi hayi hambe ngibuyele kubabe. Ngimtshele babe kudingeka irent. Sidinga school fees. Loyo Friday babe ngitshela irent le school fees saphuma. Saturday ngisathi ngisathandaza sesicela sehledisha sinemfana wami emini ngithi mina uyathi ukuthi asikayikhulumi indzaba yekudla sina angayixoxi indzaba yekudla sinababa ekhaya eZulwini kanti phela bekumele ngabe ngisitotonke yini bese sengikusho lokuncane kanti vele la simo landlini siyasidinga kudla ngiphinze ngithandaze babe sicela kudla la endlini namhla babe ngithi nje ngisathi hlelele ngathola imessage yasiswami eKenya sister in Christ eKenya wasenda imali lenganga 4706 ngathuka babe ngabona nje uNkulunkulu anguNkulunkulu ngithi uJesu Kristu inkosi babe uJesu Kristu inkosi Jesu Kristu uyinkosi baba. Namhlanje inkosi iphinde yangiyisa lapho khona kunamabandla ahlubukile endleleni aphumela ngaphandle kwendlela ngena ehlathini la engiye ngithi kuye kube njengoba usukubona isikole kuwukuthi indlu nendlu inomgcotshwa nabazalwane abaholayo umgcotshwa nabazalwane abaholayo. Namhlanje ungikhombisa ububi obenziwa abashumayeli bezwi likaNkulunkulu ukungcola abakwenzayo. Ngibone umuntu umgcotshwa owesilisa elele phansi bese kuqhamuka omunye owesilisa efike emphathaphatha futhi khona lapho mangisuka lapho benza nje lokhu kokuthi basebudlelaneni kodwa bewubulili obufanayo. Mangisuka lapho ngakhonjiswa omunye umgcotshwa ehamba nonkosikazi wakhe kodwa kukhomba ukuthi nabo basebandleni elilodwa. Uma besahambe bese yamshiya unkosikazi wakhe ehlukane naye esalele kude unkosikazi ahambe lo mgcotshwa eyodla ububi khona bekungathi isihlahla esikhulu sinezithelo ezimnyama wafike wanqodula lezo izithelo ezimnyama edla ubumnyama edla ububi isono. Ngase ngiphinde ngikhonjiswa ngiqapheliswa ukuthi nathi asiqaphele singahlanganyeli nabanjalo ngoba nathi siyobe sidla lokho kungcola. Asiqaphele sonke singabazalwane. Ngicela ukuthi abazalwane beqaphele ukuthi bazihlanganisa nobani bengahlanganyeli ezintweni zobumnyama. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Bamtsibande ngiyabingelela babe ekuseni. Ngibingelela abantwana bakaNkulunkulu abasekhaya leZwi, abantwana bakaNkulunkulu abasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi nasekuseni. Bamtsibande ngidlulisa ubufakazi uNkulunkulu okuhlangenzele kona njengoba sisemkhosini wa-21 days. Enye yama-prayer items ami bengicela ukuthi uNkulunkulu angisize anginyusele iholo emsebenzini. uNkulunkulu-ke baba uvele wangenzela ummangaliso. Ngavele ngathola umsebenzi. Ngiqalile nje khona ngoLesine. Ngiyambonga kakhulu uJesu inkosi yethu. Ngiyambonga, ngiyamtusa, ngiyamdumisa. UnguNkulunkulu osenzela into ezinkulu. UnguNkulunkulu
osiqhelisayo ngomusa nangobubele, usuthisa ukulangazelela kwethu ngokuhle. Ngiyabonga kakhulu Baba. Ngiyabonga nje nokuthi uNkulunkulu asisize silalele mawuthi akungena emkhosini, sithobise imiphefumulo yethu, sithembeke impela kuze kube sekugcineni. Siyambonga kakhulu uJesu inkosi yethu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ubaba nomama, ngibingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelela kanye nasekhaya leZwi. Baba, ngicela ukudlulisa ubufakazi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ukuthi umntwana baye bamthatha evasithi ngoLesine. Ngangakwazi ukudlulisa ubufakazi ngenxa yokuthi uLesine. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, namhlanje nje bayaqala bayarejista. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba ninoma. Ngiyabingelela ekuseni egameni likaJesu. Baba, ngithanga ngiphakamisa ukubonga amandla kaNkulunkulu. Ngasenda imeseji ngicela umkhuleko ngami nangengane mfana wami obefuna i-InSave. Uyitholile-ke baba i-in-service training ngoJanuary 30. Bamfonela ePretoria bathi makafike khona. uJesu wamthwala, nemali engangenayo ngayiboleka. uNkulunkulu wangenzela umusa ngayithola, wahamba wayofika. Manje baqalile-ke lapho i-training. Ngiyambonga baba uNkulunkulu ngawe ngokusivusela umuntu ofana nawe. Sifundile baba izinto ey'ningi. uJesu uyasilekelela nje esifundisa ngawe. Siyabonga baba ninoma. uNkulunkulu anikhulisa, anithwala, anibiyela, anifihle. Sisanidinga thina kakhulu. Imfundiso zenu nje ziyasiza usuku nosuku. Noma ekade engasindisiwe ngamfakela, ngimfake, ngimxhumele esipikeni ngekhathi ngibhizi mina ngisebenza, abe elalele, ngimuzwe ebabaza ngale athi kanti siyona lento esiyenzayo, kanti ayikho, kanti njengoba sisemacaweni nje ngalento esicabayo ayikho. Kufuneka umuntu asindiswe, amukele uJesu baba. Nje uma wasizakala ehleli endlini engayanga enkonzweni, engavangelwanga, engashunyayelwanga, ngey'ntshumayelo nje zakho, ngokukhuluma kwakho nje ethi le tata ndiyamthanda, ndithanda nangendlela athetha ngayo, uthetha ngesizotha, akamimizi nje. Wagcina esizakele kuma kade insindiso engayifuna la ihambe khona, ngoba ukukhuluma kwakho kuhamba nomlilo ongena emkantsheni yomuntu. Ukukhuluma kwakho akuyasho ukuthi usokhuluma uNkulunkulu ekhuluma ngawe baba, uyangena empilweni yomuntu, kube khona ushintsho olwenzekalayo. Ngabona uma ukuthi hhayi uhluliwe izwi likaNkulunkulu. Ngiyamkholwa-ke baba uNkulunkulu nokuthi njengoba bekade ecela umntwana ukuthi ucela uNkulunkulu amsiza, basuke bamthathe laphayana ePitoli, basuke bamthatha be-permanent. Ngithe mntanami uNkulunkulu uyezwa, uzokwenza lokho, uzokuthatha njengoba ekwazile ukukuvulela umnyango walaphayana ukuthi uyokwenza in-service, akawuqala umsebenzi angawufezi. Ngiyamkholwa baba uNkulunkulu ukuthi usewenzile umsebenzi. Siyabonga baba, siyabonga kakhulu, siyabonga. uNkulunkulu nje abe nawe. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ubaba uNsibande, umama uNsibande, egameni likaJesu Kristu ophilayo. Bingelele entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela nasekhaya leZwi. Ngithi uJesu Kristu oyinkosi. Ngiyabonga baba ukusiqwashisa uma siphuma emkhosini. Ngiyakhumbula baba ukhuluma ukuthi ziningi izinto ezizosilinda nezizoba khona njengoba sizophuma emkhosini ka-21 days. Baba, sathi uma siphuma ngomhla ka-22, ngalolu suku ngabe sanangavukalelwa zinyawo, zaba buhlungu. Ngiyayikhuleka imikhuleko. uJehova ngiyambona uyangenelela. Hhayi baba, uma ngabe sengiqalile izitho yibesaney'vuthe, kube ngathi ngothi umlilo, iy'nyawo zibe buhlungu, y'vuvukale. Kodwa-ke ngiyamkholwa ubaba uNkulunkulu, vele nakwi-prayer item ami ngangibhalile ukuthi uJehova akasisize emndenini wami kunqobeke idemoni lokuphathwa zinyawo.
beziyayize imphathe ubaba walapha ekhaya. NangoDisemba beyiphethe umfana wami. So ngakufaka kuma-prayer item ami nkathi semkhosi ma-21 days. Ngiyakholwa ukuthi ubaba uNkulunkulu uyangitshengisa ukuthi impi ibingakanani njengoba seyiphatha mina ngiphuma emkhosini. Ngiyakholwa futhi ukuthi uJehova uzoba nami uzoyinqoba. Ngingenele emkhosini namhlanje baba ngokusizwa inkosi. Ngiphuma ngoLwesithathu ngikhulekela zona baba ukuthi uNkulunkulu akabe nami. Ngiyabonga baba nangentshumayelo umama ayikhulumayo kulezi nsuku. Ngiyambheka nje uNkulunkulu wangathi ukhuluma nempilo yami, izimo engidlula kuzo. Ngiyabonga baba, ngiyabonga kakhulu. uJehova aqhubeke nje anithwale, anibiyele, anikhulise nasemfundisweni zenu. Siyabonga baba, uJehova akabe nani. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba ikhululeke noma engayifanga le VN egruphini. Ngiyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Bamtsibande ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Baba ngicela ukudlulisa ukubonga nokuyibonga inkosi uJesu. Ngo-Monday mhla ka-29 January last week, Monday, nganginenkinga. Umntwana wami ehlaselekeni kwakhe-ke kwase kuphele 2 days engayi etoilet. Kanti engakapheli 2 days bekadelekelelwa imithi kadokotela, ethe ukuba iphele wablockeka-ke 2 days. Kwasho ukuthi-ke ngacela kubaba umkhuleko abaseRoma 10:9. Baba wangisendela-ke ngakhuleka ngo-12 ebusuku. Kwathi uTuesday kwase kuyilanga lesithathu ekuseni ngawukhuleka futhi ngamvusa nomntwana ngoba uyakwazi ukukhuluma, una-5 years. Sakhuleka ngase ngathi naye akawukhuleka emva kababa. Hayi, wakhuleka umntwana. Wahamba-ke waya ekreshi yakhe. Emva kwesikhashana ngicabanga ukuthi ngcono ngimlande. Uma ngimlande ekreshi, vele-ke ngifuna ukubona ukuthi isimo sakhe siqhubeka kanjani, mhlawumbe ngimphindisele kudokotela ngiyochaza ukuthi naku sekuwusuku lwesithathu akwenzeke lutho. Ngathi nje baba ngibuya naye ekreshi yakhe, masingena endlini ngiqale ngithi futhi asikhuleke. Hhayi, sikhuleke siphinde sibasho futhi abaseRoma 10. Sathi siqeda nje ukukhuleka, cishe kwase ngokwesithathu sibakhuleka ngoba ngangibaqale ngo-12 ebusuku nasekuseni before school nala sengimlandile. Ngamuzwa nje sethi ucela ukuthoyiletha. Awu, nangempela ngisondeza into ngoba wayethe udoctor angohlola ukuthi uthoyiletha into ekanjani. Ukuthi emva kwalapho nje wathi nakhu mama kubuhlungu akuthoyiletheki. Ngathi nje asibize igama likaJesu, sabiza igama likaJesu, sathi uJesu Kristu uyinkosi. Naye washo, sakhuleka. Hawu, kwavele nje kwabhoboka wathoyiletha. Ngidumisa nje uJesu ukuthi ngempela izwi lakhe liqinisile mayethi uyena owaseluka, uthezweni lakhe ngakweluka usasesibelethweni. Akukho nje okuyinkinga ngaphakathi ey'mpilweni zethu uJesu okumahlulayo, ngibonile. Ngiyayibonga baba kakhulu inkosi. Kusukela lapho-ke nje ubesethoyiletha noma kuthatha isikhathi eside, kodwa nje useyaya ethoyiletha usuku nosuku. Alukho usuku osoluphele engayanga. Ngibonga kakhulu uJesu, ngiyamtusa ngoba namhlanje nje uvele wayiyela ekuseni engasaphuzanga lutho-ke. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. Babesibande ekhaya leZwi. Ngiyambonga uNkulunkulu babesibande ukuthi ngimukeleke ekhaya leZwi. Ngiyabonga nje kakhulu. Ngiyabonga babesibande kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu losasigcinile. Ngiyabonga nje kakhulu. Ngicela uNkulunkulu angisithe nami ngisengenile ekhaya leZwi, kusangikhusele, ngilandzele tonke tindlela takhona, imitsetfo yakhona. Ngiyalalela vele kakhulu inshumayelo, ngiyeva nebazalwane, ngiyabheva bafakaza. Ngiyabonga babesibande. uJesu Kristu inkosi. Amen. uYesu Kristu uyinkosi. Tata, ndiyabulisa tata umpostile, ndibulisa kumama umpostile, ndibulisa ekhaya leZwi,
nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ndithi uYesu Kristu inkosi. Tata, ndizobonga amandla kaThixo. Ndingenile emkhosini kwa-21 days, ndaqhubeka nawo. uThixo wandinceda ndawuphuma. Ndiyabulela kakhulu. Ngosuku lokugqibela satya nge-22 ebusuku, xa ndisothuka ndothuka kokuba entliziyweni, kubuhlungu nasemzimbeni. Kwabonakala ingathi ikhona nje into erongo endiyityileyo ngoku ndileleyo. Kodwa ndiyambulela uThixo ngoba ndaqhubeka ndisebenzisa imithandazo utata wesinike yona. uThixo wandinceda ndaba rayithi kakhulu, ndaba rayithi akho kwanto ngoku. Ndiyambonga uThixo saqhubeka nam bangcwele. uThixo undincedile kakhulu ngefemeli yam, indlela ekunokuthula ngayo, ekupholileyo, konwatyiwe, kungekho kukhetha kuthiwe lo akasebenzi, lo uyasebenza. Zonke izinto zisenziwa ngendlela ekurayithi ngayo. Ndiyambulela uThixo. Kwathi nabe behlela apha ekhaya kungekho indawo ababambe kuzo, batsho banazo indawo ababambe kuzo. Ndiyambonga uThixo kakhulu. Ndinethemba loba uThixo siqhubeka simthandaza usazosinceda nangakumbi. Ndithi uYesu Kristu inkosi. Ndiyabonga kakhulu, enkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyakubingelela egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Baba, angithi ubufakazi nokubonga ukuthi kumaphuzu sasithandazela phezu kwawo u-21 days ayi-5 baba, kangeze nawo ama-5. Okunye kangicelela abantwana isikole, bangafundi bamdala be-aplaye bengathatha indawo bengafunda. Athi inkosi ngicela ubaphe isikole noma umsebenzi, noma ivulokhe lapho bebalike khona noma umsebenzi. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ingane ihambile ngolwesine iyofuna isikole, ngolwesihlanu yazama indawo yokuhlala wayithola. Namhlanje uyafona umntwana uthi ayisekulungile konke, sasebaqala ukufunda. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Uyazi isimanga uNkulunkulu waphendula umthandazo, kakhiphanga ngisho igolide nasiliva nako konke. Ngayanganyangeni, ngayangomthandazo ukuthandaza ithizeni, kodwa nje ngoba isigamelo uthethile ukuthi nje uJesu Kristu inkosi, impendulo iyaphendula imithandazo. Ngibona isimanga. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngisele umlomo ey'nkulungwane. Ngiyawubonga u-21 days ukukhula kwenzile empilweni yami. Ngiyabonga kakhulu baba, ngiyabonga. Inhliziyo yami isikhathazekile, sekusele yedwa manje, naye inkosi mayithanda angicela imvulele isikole noma imvulele umsebenzi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu baba, ngisemlomo ey'nkulungwane. Ngiyabonga uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba mpostoli, ekhaya leZwi nasentabeni kaYewe. Ngiyabonelelwa ngithanda ngibonge kakhulu nje, ngilethe ubufakazi ofishane kakhulu. Ngabe ngenza iphutha uma ngabe ngingabulethi, ukuthi kwathi nje kade ngisemkhosini 21 days, nalapho ngabonga kakhulu ngoba uNkulunkulu wangipha amandla ukuthi ngakwazi ukukhompletha u-21 days. Nakhu-ke nje okufishane, kwathi ngesikhathi ngivuka, ngoba ngeke ngivuke ngo-3 njalo, bese ngilalela iy'ntshumayelo, ngenze nemisebenzane yami phambi koba ngikhuleke ngo-4 o'clock. Bese kwase ukuthi nje ngisekhona lapho ngaleso sikhashana nje, ngase mangivuka, hawu, ngithi ngiyayivula ifoni, ivele iy'thulele nje, ngibuke nje ingijamele ifoni. Hayibo, kuze kuphele u5 minutes bese ethi umoya ngicela yangikhuleka. Bese ngiyakhuleka. Ngenkathi ngikhuleka, hhayi ngithi mhlawumbe kwaphela noma 10 minutes bese ngiphinde ngibuya futhi. Mangibuya, hawu, ifoni isi-right, ayisenalo lutho baba. Ngambabaza uNkulunkulu ngoba ngangilokhu ngithe nje, Jesu Kristu inkosi kule foni, Jesu Kristu inkosi kule foni, Jesu Kristu inkosi kule foni. Kwenzeka isimangalisi, yaqaqeka. Kade ngithi ngibone ngathi hhayi, ongathi akubalulekile kakhulu, kodwa umoya ngcwele wangiqhuba ukuthi angimdluli ubufakazi ngoba nabo kubaluleke. Ubaba uNkulunkulu akukho okuncane. Okunye-ke baba, hawu,
intshumayelo yaSunday, kule Sunday esuka kuyona, hayi futhi ongathi kwangakhulumi wena khona wayikhuluma baba, angikaze ngizwe emnandi namanje ngiyayivula ngiyilalele, ayideleki intshumayelo yaSunday ngendlela eyayibaluleke ngayo, iphakeme kakhulu. uJesu Kristu inkosi, siyabonga kakhulu, inkosi ikubusise baba. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli nomama wethu, ngiyanibingelela ekhaya leZwi nasendabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabonga kakhulu, masilalela inkonzo siyakhula ngaso sonke isikhathi, sivuleke nemehlo kulokunye. Ngikhulumela kukwesekela nje babe, ngiyacela ukuthi leli vangeli lekuhloba ulishumayele kakhulu, ikakhulu kunaba uNkulunkulu asiphe bona, bomake nabo babe laba sicashako thina njengabo anti, which means ama-maid etindlini tabo, ukuthi sibaklinele, sibawashele, sente yonke nje imisebenti. Awu Nkosi yethu, siwashe ama-underwears la tindlini. Indvo lokungakafanele ukuthi ngabe ithindwa ngithi sibo anti, siwashe ama-under, siwashe amaphendi, siwashe amapituko tabo, siwashe amabra abo. Uyatibuta ukuthi lo muntu uyavelapha noma sekuyini lokuthi nje angiwashise, noma songihlawulisa nje ukuthi ngoba uyangati kuhlupheka kwami ukuthi vele ngihluphekile, ngeke ngale le ndvo kuyiwasha ngoba ngidzinga imali. Hawu Nkosi yami, bazalwane, kulukhuni nawuhlupheka uba sigcila semuntu lome kahle. Nawuhlupheka nje umlome kahle uyakuqinzetela ngaso sonke isikhathi kuyo yonke into loyendako wena, kungathi wena ungahlala ukhothama yena kanti phela la sisitana sonke. Naye uyamdzinga umlekeleli ukuthi la ndlini nakangekho asemsebentini amane akhanze indlu uyiklinile. But mangabe yena sakuwashisa nje ma-under, sakuwashisa emaphendi, sekungilokunye bazalwane. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabonga ngale nkonzo yanamuhla. Jesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Baba Nsibande, ngiyabingelela mpostoli, ngiyabingelela ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba ngiyacela ukudlulisa ubufakazi lapha. NgeSunday yangomhla ka-29 mangaphosisi wawushumayela ngesono ukuthi uma isono sesiphelelisiwe sidala ukufa. Kwaqubuka isono engangisenze ngo-2003, shuthi sasesiphelelisiwe sesidala ukufa kimi. Ngavuka ekuseni Monday ngabo-5 ngacela umkhuleko, ngisenda imessage kuwe baba. Ngibonga ukuthi uNkulunkulu wangiphendula same time, ngathi ngiqeda ukuyisenda nje ngezwe ukuthi ungakangiphenduli, ngezwe ukuthi ngiyawuza umehluko ukuthi isono lesi ebesidala ukufa siphelelwa ngamandla. Wathi ungisendela imessage back esho ukuthi ungisendela umyalezo womkhuleko, lomkhuleko ohlanganisa zonke izinkinga. Ngawuvula, ngawulalela, ngasho abaseRoma 10:9. Hayi nangempela kwanqamuka ukufa kwaleso sono engangisidalile. Baba ngiyambonga uNkulunkulu nje kakhulu kukho konke. Impilo yami ku-2024 ngangena kanzima, ngacishe ngafa ngawo January. Impilo yami yathi isibheke ekufeni, ngangena ekhaya leZwi, ngaphila impilo ilokhuzana, ukufa kwanqamuka, ngaphila. Njengamanje impilo yami iyaqhubeka kahle, ngiyayibhala nezono zami engazenzayo. Khona iyilingo zokuthi sengiyabhala, hayi uyahlasela usathane ukuthi sengiyabhala ngoba
last week nje bekufanele ngabe ngabuthula last week lobu bufakazi, kodwa manje ngokuthi ifoni usathane wenza ukuthi ifoni yami ingadonsi network. Hhayi, ngaba nenkinga i-network ingadonsi kuze kwaba ngcono kucishe nge-weekend la bese la singawasendi khona ama-voice note. Ngiyambonga nje uNkulunkulu kakhulu Baba uNsibande, uNkulunkulu akugcine nje akubusise iy'nsuku zonke zokuphila kwakho. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba, ngithanda ukubingelela ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngizothi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngicela ukudlulisa ukubonga imfundiso zakho nomama. Ngiphinde futhi ngidlulise ukubonga uNkulunkulu ngamandla engiwabukile ewenza empilweni yami. Ngiyakhumbula baba ngangacela umntana wami efunde eBergville ukuthi ngicela ukuthi uke ungikhulekise ukuthi izimo abhekene nazo ezazingemnandi empilweni yakhe esikoleni uNkulunkulu amthwale. Kwenzeka njalo-ke baba wangiyalela ukuthi no, impilo yengane yakhe idinga wena ukuthi uyivuzilele ukudla uyikhulekele. Ngenze njalo baba, waphumelela. Ngamcelela kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu amuphe good result, aphase kahle esikoleni. Uphase kahle kakhulu baba, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngamfundisa nangomkhuleko lona nasezimeni ayibhekene nazo ukuthi no, izinto okufanele azenze akahlale nje kulo mkhuleko, akhuleke lo mkhuleko, noma esezobhala kanjalo akakhuleke lo mkhuleko. uNkulunkulu wenze isimangaliso, waphasa kahle, wathola ngisho distinctions. So ngiyambonga uNkulunkulu baba, ngiyambonga uNkulunkulu ongifundise kahle ngaye ukuthi ngidinga ukuziyela enkosini, angidingi lokhu ngicela ukuthi ngicela ningikhulekele ukuthi kube nje. Ngifundisile noma kade ngikwazi kodwa kade ngingaqondi kahle. So okunye engikubongayo, ngibonga ukuthi baba abantwana bami nje bayaphumelela kukho konke engikucelayo. Lo myade sevasithi uqedile manje uzoqhubeka kodwa futhi ngiyamethemba uNkulunkulu nasezimeni zama-finances ukuthi uNkulunkulu kuzoba kukhulu ukungenela kwakhe, bazophumelela bawathola ama-finances ngoba uNkulunkulu nguNkulunkulu ngehluleki ukwenza noma ngabe yini esiyicelayo. Okunye baba ngithanda ukubonga kakhulu kuNkulunkulu, ngathi mangithumela umnikelo wokweshumi baba wawukhulekela, and emveni kwalokho nje kwabakhona umzalwane ongipha imali enganginesidingo impela, naye wangilekelela. Namanje futhi okungimangalisayo, uNkulunkulu ngipha imali engakhoni nokuyi-trace ukuthi le mali ivelaphi. Ngisengize ngayisebenzisa ngibona ukuthi iyasebenza ngempela. Cha, imali impela iyasebenza, ngiyibone ngise-akhawunti yami kodwa ayi-trace-eki ukuthi ivelaphi, ivele kanjani. Ngiyambonga uNkulunkulu ngifundise yena baba. Yithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela kubaba nomama uNsibande. Ngibingelele ekhaya leZwi, intaba yendlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngifisa ukudlulisa ukumbonga kakhulu ubaba uNkulunkulu. Baba, angithuli ngoba uJehova engangenzeli lutho. Kuningi akwenzayo, kepha kuyenzeka ngingadlulisi izibongo zami. Baba, ngifisa ukumbonga kakhulu ubaba uNkulunkulu ngomzukulu wami uphumelele, nokuba baba engaphumelelanga ngamalengiso, kodwa ngibonga uNkulunkulu, ubaba uNkulunkulu ukuthi uphumelele. Baba, ngiyathemba ukuthi ubaba uyakhumbula kuye kwaba nesimo sokuthi wadla amaphilisi efisa ukuzibulala. Bengibheka nje inhliziyo yami nomkhuleko wami uphendulekile ngoba umkhuleko wami ubufisa ukuthi uNkulunkulu ngicela amphumelelise kumatikuletsheni, ngenxa yokuthi ubeseke wazama ukuzibulala. Bengibuka ukuthi nje Nkosi, uma engasengaphumeleli bekungenzeka aphinde ayizame ukuzibulala futhi. Baba, ngiphinde ngifise ukudlulisa
okunye ukubonga kakhulu. Ngiyambonga ubaba uNkulunkulu ngokuba sekhaya leZwi. Ngiyibonga kakhulu. Baba, emsebenzini kunalento edlalwayo yo-secret band yokuthengelana izipho. Njalo mina bengithi uma ngicosha umuntu angithengele isipho ngemali encane, hhayi le mali ebekiwe. Kodwa ngelinye ilanga wakwashumayela umama uNsibande, nobaba bekashumayele ngaleyo nto, kodwa nje washumayela umama ekhuluma ngokuthi asithi masipha, hhayi ukuthi uphe umuntu ngoba naye ezokupha, ngoba lokho kuyafana nokuthi vele uyamthenga noma uyabribe. Baba eshumayele sengizwe leyo ntshumayelo enhlizweni yami, leli tshe lalikhona lokuthi mina njalo bayangirobha uma bengithengela lasuka. Even nanamhlanje emsebenzini siphindile futhi sacosha, inhliziyo yami ngayizwa ukuthi impela itshe lisukile. Ngiyambonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu baba ngokuba sekhaya leZwi. Ngiyazibonga iy'mfundiso esizitholayo, siyakhula ngazo. uJesu Kristu inkosi.